Jesu Kristu inkosi. Nami ngiphakamisa ukubonga uNkulunkulu. Ngiyabingelela ubaba uNsibande nomama. Obaba befundisi, omama bonke ngekhundla egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Namhlanje ngiphakamisa ukukhulu kaNkulunkulu. Uba Mtsimande ngamuza ekhwezini. Enhlizweni yami ngathokoza ngendlela eyimangalisa ngoba wavele wavula incwadi ngathi ngiyavula ngakheka enhlizweni yami. Uthe bazalwane kusenjalo ngasizwa umama noSihle empilweni yami eyibuthakathaka noma ngixakekile enhlizweni yami. Wangitshela ngale ncwadi yamaRoma. Siyambonga kakhulu uba Mtsibande ngoba enhlizweni yami ngangingazi nokuthi ngoba ngimbone nje ngamehlo. Ngibonga nekhwezi webazalwane ngoba nje yilo engingathi nje ilona ikakhulukazi nje elangenza ngaba yilento engiyiyona ngoba lavele ngikhulume ngalokho engiyikho bese qhamuka nje oba Mtsibande bevele besayine oba Mdlakude bevele besayine. Hayi ngangiphathi kumama umthetho okududuzanani angazi ukuthi ngingathini bazalwane. uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu ngoba ngafunda ukuba umfelokazi omuhle owazi umndeni wakhe nohlala uNkulunkulu nokhulekayo nomuzwa indaba. Ngafunda ukuthi kuyakhulekwa ngoba avula incwadi uba uSekeni Mateyu wathi umfelokazi ongahambi ehambe yomemeza. Umfelokazi uhlala endlini yakhe bese yakhuleka ebikela uNkulunkulu ngenkinga. uNkulunkulu uyamsiza lo mfelokazi. Ngayibamba bazalwane. uNkulunkulu uyangisiza ngalendlela emangalisayo. Ngiyabonga kakhulu. Usasho ukuthi ubani? Umama Lindiwe Dumakude eMsingathoko. Ngiyabonga.